Adunyiswe Jesu Kristo. Sanozame ngifisa sibuke ivangeli lika Johannesi chapter 19 verses 31 kuze kube 37. Njengalokhu kwakulusuku lokulungiselela iPhasika, amaJuda engafuna ukuba izidumbu ihlale onqamlezweni, acela kuPilato ukuba mabaphulwe imilenze basuswe. Kunenkonzo emfisa ukuhlala kuyona kancane. Ngibuka amaJuda aya kuPilato ngosuku obaluleke kangaka. Mhlawumbe into yokuqala evuka kumina leli sabatha laze labaluleka uLesihlanu ntambama uJesu sebembulele. Bona ke sebefuna ukulungiselela ngoba engqondweni zabo abafuni ukuba leli sabatha lenganyelwe izidumbu zabantu ezilengayo. Yona nkonzo emfisa uqala kuyona, baze bafuna isabatha elingcwele, baze bafuna nokuyofihla okungamahlazo abo ukuze emehlweni abantu libukeke liyisabatha elibusisekile. Uyabazi abantu abahamba bethandana babambane ngezandla, abavulelana iqaba, abafunzanayo in public, kodwa mameke babuyele endlini ave bexabana, ababhekani, abafunani. Uyazazi ingane zomndeni owodwa uma kukhona abantu bangaphandle babizana ngobhuti, babizana ngosisi, bayaphakelana, bayasizana, awuphela umcimbi, babuyele emakhaya, lona kasamfuni lona usethuka lona. Uyabazi abantu abenza izinto ukuze emehlweni abantu kubukeke kukuhle, kodwa mase bebuyele emumva ebese bebuyela uqobo lwabo. Angithinta lenkonzo kumina, lena inkonzo kaCamu. uCamu ungahlala emanzini for 5 hours, ungahlala emanzini for 5 days, kodwa insila uyohlezi uyithola. Kunezinto abantu ababezenza basabamehla abantu, kodwa bakhohlwe ukuthi ekugcineni bazosala noqobo lwabo. Ekugcineni kumele benze inqubo ezobhekana nabo. Yabazi abantu emshadweni athi umuntu usengikhathele, athi umuntu angisafuni lutho, athi umuntu usengifuna ukuhamba, bese uyambuza ukuthi pho usahlaleleni? Athi ngihlalele abantwana bami. Athi pho usahlaleleni? Athi because ekhaya akekho owake wadivorsa. Pho usahlaleleni? Athi ekhaya ngathi ngiphuma kwathiwa alisekho ikamelo lami. Pho usahlaleleni? I cannot hold the thought of being a failure in my life. You soon realize lo muntu kade aphuma kulomshado kodwa usahleli khona. Kade ahamba kodwa zonke izinto ezimhlalisayo are excuses because usaba abanye abantu. Yamsaba umuntu onjalo because at the end of the day kumele abhekane noqobo lwakhe. Bazokhula abantwana bakushiye, bazofakini baphila impilo zabo, uzosala wedwa uhlale entweni ungasayifuni
because ngisaba. Phusam lesibili ngithintayo uma lamadoda eyaJesu eyocela kuPilato imvume yokuba lezi dumbu ayisuke. Inkonzo yokugqiba izinto. How often sishayela izinto ngaphansi kwamathe? Uyangena kweminye imizi izibi zibekwe ngale kwesicaba. Uyangena kweminye imizi kwi-lounge kwaze kwa-clean ngoba zonke izinto bayifuhleleke ekameleni. Uyangena komunye umuntu wanziwa muhle usisi ne-makeup ney'nwele ney'nsipho kodwa muke wamazi isikhashana you realize ukuthi inuku lela ligezi malike lasula lagcoba lafaka ama-perfume seli-right. Uyahlangana nomunye umuntu umbone edrobheni ungamazi uthi le ngane yazi yayinhle le ngane yazi yanje musuthi uyamsurpriser uyakubo uyombheka ngakubo uhlangana naye ngabo-10 ekuseni namagezini. Khona abanye abantu who manufactured and mastered the art of pretense. Bayinto abangeyona. Bafana nonwabu bayilokhu ofuna ukubona bakunikeza lento ezojabulisa abazazi kwabona uqobo lwabo. Enye into engithintayo ngalamadoda athi sincamela ukuba lezidumbu mayisuswe kunokuba siyongena kwisabatha elingcwele kukhona lokufa okwengabela izwe lakithi. Kumina kuvuka Samaria olungileyo uma abapriste behamba bebona olele phansi bayasaba ukuyomsiza ngoba bayitshela ukuba isidumbu. AbakwaLevi bayasaba ngoba bayitshela ukuthi usefile. Ngokwesiko lamaJuda awukwazi ukuthinta umuntu oseshonile maqedane uphakamele endaweni kaNkulunkulu. Awukwazi ukuthinta owesifazane osendaweni yakhe maqedane usondele endaweni kaNkulunkulu. Okungihlupha kakhulu enhlizweni bafuna ukuba bahle ukuze bangene endaweni kaNkulunkulu kodwa sebekhohliwe ukuthi bangababulali. Ayangithinta lento ethandwa zami. Ngahlala eduze komuntu uthi uyamazi kanti awumazi. Ngashumayela ngesonto edlule ngathi khona abanye obabuka baze babahle bangasale kuthiwa bayaquleka namhlanje ebese kuvela zonke izinto ebese kumele kuphuthunyiswe ekhaya uyohlangana nengubo ungena ngomnyango uyongena ekitchen uyohlangabezana nezitshe zindumbelele phekwasinki uyohlangana efrijini lokudlo sekukhuntile kubolile uyongena ekameleni lokulala akandlulile akandlalanga ujaheli ujahuku kwabantu. Khona inkonzo ekumele sizame ukuyifunda, inkonzo yokusuka kubantu, inkonzo yokuhlehla ejabuliseni abantu, inkonzo yokufuna uqobo lwami. Yazi kwesinye isikhathi you've got to get tired of pleasing people at your own expense. Kwesinye isikhathi kuzomele funde ukuzinaka wena uqobo lwakho. Kwesinye isikhathi kuzomele ufunde ukuyijabulisa wena noqobo lwakho. Kwesinye isikhathi kuzomele ufunde to be honest with yourself, not with someone else. Enyikonzo engiyibuka injile bangena kuleli ivangeli bayocela
sibanqamule imilenze. Why? Because mabengakafi, masibanqamule imilenze, they will bleed to death. Bayopha baze bafe. Bayafika kokuqala bayanqamula imilenze, baye kowesibili banqamule imilenze, bafike kuJesu vele usefile. Abasakwazi ukumnqamula. Kodwa leli sosha lenzinto engithintayo, lenzinto elingayiqondi, lithatha isinkemba bese limgwaza limvula inxeba. Sefile samvulela, sefile samhlukumezela. Khona abanye abantu abaningi sewuxoshiwe, basazokwenza izinto ezimbi, sewuphelele umsebenzi, basazokunaka, sebewuhlukanisile umshado wenu, basazonaka ingane, sebeyibulala ingane uhlangothi nangesithitho, kodwa abadini. Khona omunye umuntu onenhliziyo embi athi angisoze ngaphumula usibanibani esadla elengebakhe. Khona omunye umuntu onenhliziyo embi athi lona ngimzonda ngoba ngizonda abazali bakhe. Khona omunye umuntu onenhliziyo embi angakuthanda engakwazi meke azi ukuthi wena uzalwa usibanibani, ebese cindezelela ukuthi vele uzalwa umuntu engamfuni. Khona omunye umuntu oke wagileka emhlabeni athi angibafuni noma ngibabone abafana bakwaNgcobo, angibafuni noma ngibabone abafana bakaSibanibani. Usho umuntu wagilwa umfana oyedwa ebusheni bakhe, usegugile kodwa usabazonda bonke. Khona omunye umuntu akakwazi ukudlulisa, akakwazi ukuzelapha, akakwazi ukubona when to walk away. Seyihlabathi vele akasenamandla, vele akasenalutho. Why then ufuna ukumcindezela ekugcineni? Omunye fanele kube yena ofaka isignature yakhe ukuze lezi ingane eziyintandane zithole ukudla nemali ziyofunda esikoleni. Ayithatha iform athi mayibuka ancamela ukuyisikwasha ayoyilahla emquleni. Omunye ne-opportunity yokuba lezi ingane ziqasheke, athi mayifika kwipanel ezo-interview wonke umuntu, bonke abantu bashaya izandla, bonke abantu bayancoma, ebese egcineni sebehambile umntwana, ebese asikwazi ukuqasha lo ngoba unento ngaye. Khona omunye umuntu onhliziyo yakhe yimbi kwangangokuthi noma ngathiwa angakwenza konke okuhle, angancamela ukuthi ukudla kwakhe kubone noma kufaka inhlabathi noma kulahlwe ngaphandle kunokumanikeza. Khona omunye umuntu onenhliziyo embi athi ubhala kahle encwadini kaJeremiya chapter 17 verse 10 athi inhliziyo yimbi nayo yonke into, athi ubani ongayaziyo. Khona omunye umuntu osathane akuzonde, azonde ingane zodadewenu ezabafowenu, azonde ingane zendoda ayithole ngaphandle, ayizonde abe nobunja bokuthi kungancamele ayosiza kwenye indawo kunokuba iy'ngane zala ekhaya zisimame. Khona oma abashado obaba, ngoba nakho uma wabe ngawutholanga umshado, ashona ubaba, ashiye imali okwakumele zimfundise, kodwa ingane yahlupheka ngoba ubaba washadile.
khonto engithinta ekugcineni uthi owazi kahle indaba bathi uJesu mabemgwaza inxeba kwase phuma igazi namanzi bathi abazi kahle isosha elamgwazayo ihlo lalo lalingasaboni kahle kodwa kwathi makujaza igazi namanzi lathi ihlo maqedane labona nasekufeni kwakhe wabasindisa abamsondayo. Khona omunye umuntu othatha isinqumo thi noma ngafu usibani banangeze emcubeni wami. Khona umuntu othatha isinqumo songakhulumisani namathambo namathumbu akhe. Sewungazonda uzuzonde uma wakho, sewungazonda uzuzonde umntanakho, sewedlule. Khona inkonzo ekumele edlule kuyona ethi angikwazi ukufa singabhekani, angikwazi ukufa singaxolelene, angikwazi ukufa ngibophelele. Hlezi ngithi ngiyasaba uma sengale mangifika kanti wena kade washona bese kuthiwa awuhambe uyovula umnyango uvulela uThembelane sizwile kuthi useyeza uthi kungibona ebese uyarealize ukuthi sasikakhulumisana ebese uvala umnyango bese uyobika emakhehleni hayi baba udumile yofika uthini yoxoxa uthini musufika kubanikazi bomsebenzi ukuthi wena wanquma ukuduba ikhaya, wanquma ukuduba abazali, wanquma ukuduba abantwana. Mawusubuya sewufika bekubuza uyothi balephi. Ndlovukazi Yesu labe nathi sibusise sivikele uyise nendodana umoya ogcweleyo.